Yabona, sengithule isikhathi eside, ngiloke ngingafuni ukugonyuluka ngalento. Sengibuka inqwaba yama podcast o Agenda Network, ile enye engiyithandayo futhi nayo ka Skim GP, of which ama platforms a grand O2 lawa akhona namanye ne, but lawo yiwo a major phezulu about ama offenders, ama ex offender angasekho ejele, akhuluma izitori zawo zasejele. Into efike ngiphathe kabuhlungu la, majority lama ex offenders a romanticize ijele, enza ijele kwi public or kwi society libukeke ngazathi i Holiday Inn, ya understand? Mina as umuntu osebenza ejele ngizokutshela straight, musukukhohliswa abantu abake baboshwa baphuma ngaphandle ejele. Ma bonke labantu balimele engqondweni, balimele enhlizweni, balimele ngayo yonke indlela ongayicabanga, even physically. Abanye bangena ejele bengaguli ndawo, namhlanje banama chronic disease njengoba beyama ex offenders. Abakuvezi lokho, ayibona leyo nto le, bafowethu. Yabona, ngizokwenza nje example ngento eyodwa engike ngayibona ngamehlo enzeka phambi kwami. Like siyenzeke ihlandla eningi, but nje ngizochaza kulesi kule instance eyodwa. Mina ukuba aware kwami nge-anal cancer, ngibe aware nge-anal cancer sengisebenza e-correctional services. And now uma usebenzisa ingqondo, most likely yini into engakhoza ukuthi umuntu abe ne-anal cancer? Yayibona leyo nto lapha ey'nqeni, abafowethu baphenduka abafazi, ya understand? And akalalwa umuntu oyedwa. Enye into kumele uyazi, ingakho bengeke bavume ukuthi bake balalwe, bayalazi iqiniso, akalalwanga umuntu oyedwa. Yayizwa leyo nto le. Emva kwalapho, wonke ama-objects ongawacabanga ama-contraband noma a-illegal ejele bawafihla khona lapha kwi-anal, kwi-anus, yabo. Kungaba ifone iyangena lapha kuleya mbobo ngoku ama like iziboshwa ziyayifaka ifone ey'nqeni, ihlala esiswini. Immese, ama drugs, yonke into ongayicabanga bayayifaka ey'nqeni, bathi uku-apha ngolimi lasejele. So wonke labantu laba basafike kulama platformeni abanixoxela ngejele, kungani bengakuvezi ukuthi guys, majority yenu ngaphakathi ejele, I would say 90 to 95% wama offenders bayagula and banama illnesses are serious? Ngikhuluma ngento engiyaziyo, ngikhuluma ngento engiyiphila almost every day, umsebenzi wami lengikhuluma ngawo. Bahanjiswa yimina nozakwethu kuma clinic nasebhedlela, ya understand? Ayikho into ekuzothiwa mayenziwa odokotela kuthiwa siqhele. Yonke into yenziwa sikhona sibuka. Ayikho offender engangifihlela ukuthi iphethwe yini health wise, because idinga mina ukuthi iyosizakala. So musani ukumisleada i-youth, niloke niromanticize ukuba sejele. Guys, akuyona kuphela indaba zomalalana ejele, kuningi okwama factors, ya understand? Kuningi and okungekho grand. Mangithi kuwe, leya ngqondo, leya ndawo iyayilimaza ingqondo, hayi kancane, iyayilimaza ingqondo, iyamlimaza nomuntu siqu sakhe. Ngiyaphinda namanje, kukancane ukuthi nganomuntu ekuthiwa utolile ejele, uphumile ejele, ophila kahle ekhanda. Ngiyakutshela iqiniso lelo, ukuthini ikasi ibona mawukuthi mhlambe nginesibazi la. Kunezibazi ke ezingabonakali ngokwehlo lenyama, kodwa ezingapholi futhi ezinkulu okudlula isibazi leso sibona ngamehlo. Majority ama ex offenders, abantu abafacane nezinto ezifana nalezo, guys. So asiyena ukusugarcoata lesi lento, siloke senza ngazathi kwi public there's something nice or something heroic ngokuthi uboshiwe. Yini emnandi ngokuboshwa? 'Cause ijele livulwa ngo8 ekseni, ngabo 2:30 to 3 liyakhiwa. Ufana nesilwane esifuyiwe, and emasenikhiyeliwe, senivalelwe nodwa emaseleni ngaphakathi, yila imkhuba egileka khona. Alingikhohliswa abantu, imost labafethu abama ex convict abagijima beyophapha kuma podcast bezenza izinto ezazithafa ejele. Siyazi ukuthi nanidayisa ngemzimba ejele, abanye bembeni omahosha ejele. Khuluma iqiniso. Abanye benu, ukuze nithole indlela yokusurvive ejele, benidayisa ngezinqa, nimunye amanye amadoda imthondo lapho, ukuze nikwazi ukuthi nibe nento ethile eniyibekayo etafuleni, nani nikwazi ukuhlanganela lezi zinto eniyidingayo lapha nalapha. Akungathi namhlanje seningaphandle, kumele ngabe yinini enibuya isizwe, nitshela abantu iqiniso, nitshela abantu the real traumatic experiences eniwaface inside of prison, ukuze iy'ngane ey'ncane ey'khulayo zokwazi ukuthi akuyona indawo yokudlalela le. Engikwaziyo, uyabona, ama-ex convicts afunda ilesson ngaphakathi ejele, ngeke uwezwe egijima ekhulumana ney'nombolo estradini, ngeke uwezwe futhi ehambe ephapha eqhakambisa ukuthi wona akaboshwa kwasho kwagcina. Awayikhulumi lezo zinto. Yilo muntu obede isikhebereshe sasejele ngaphakathi uzofuna ukuzokwenza ijele elibukeka ngazathi liyinto enhle ngaphandle. Kuno lapha ngaphakathi ningazodlala, guys. Mawukuthi wena uyazazi ukuthi uyinkabi, awunasibhamu ozobe usiphethe lapha ngaphakathi. Ngisho kuthiwa uyazazi ukuthi ulwa kunqamuka izandla, unamanga, bazokubhebha. Ngiyibeka kanje straight, angifuni nokuyiso ukuyimbathisa. Bazokudla, and udliwa abantu abagulayo ngaphandle kwecondom. Nawe mhla usulijwayele ijele, uyobe ufuna ukuyi-inflicta kwabanye leyo nto. Into ehamba kanje le nto angeke iziphele. Banamanga mabelo bentshetha abalalwa lapha ejele, amanga. Majority yabo, mfethu, sihlala sibabuya, mfethu, uzoshawa amahloni uthi, "Hayibo, kahle lona uthini kahle kahle?" Siyanazi phela, gents, akushintshanga fakole, siyanazi. Yekani ukumisleader isizwe, tshelani isizwe kuyiqiniso. There's nothing heroic or there's nothing ongayiglorifya ngeprison nyama lapho. Kunesisho sesiZulu esithi icala liyayimbula ingubo lingene. Iqiniso elimsulwa lelo, and kwesinye isikhathi ngibuye ngivumelane nalamazwi athi "Never say never", yabo. Noma wathi uyitshela ukuthi unenhliziyo enhle kangakanani, angeke wazi wabulala ngisho impukane, noma ungayitshela ukuthi umuntu like osweet kangakanani, anything can happen isemhlabeni la. Even nabantu abanenhliziyo ezinhle nabanothando bayayithola bekuma situations abagcina bezithola benza izinto abangakaze becabanga ukuthi bengazenza, then umuntu end up ethola e behind bars. You understand, guys? Yabo, le generation ekhulayo, abafowethu abancane kunathi, odadewethu abancane kunathi, even nabadala kunathi kwesinye isikhathi, ingane esizalayo, kumele siyitshele iqiniso, bafethu. Ukuboshwa, ngeke ngikhulume nje ngabantu besilisa, yabo, ngento engine experience ngayo, yabo, le nto le engiyibona first hand. Yabona, uma uyi umuntu wesilisa uboshiwe, mhlawumbe uphuma kwi background epoor, futhi nasekhaya kinawo nane support engakanani, ake nginje futhi, uma umuntu wesilisa ohluphekayo, uphuma nasekhaya ehluphekayo, njengoba majority yethu siphuma emakhaya ahluphekayo, dlalela kude nento ezokufaka ejele, mnganami. Dlalela kude nento ezokufaka ejele. Kufana noma unabazali abasebenzayo, aba earn salary, dlalela kude nento ezokufaka ejele, yabo. Angigqugquzeli ukuthi izingane zabantu abanemali, aba wealth noma aba wealthy noma aba rich azigangi, cha, angigqugquzeli lo, but engikwaziyo ukuthi mawukuthi vele umuntu ophuma esobheni and une support from edladleni, ijela ngeke ulifile ngaleyo ndlela, ngoba uyakwazi ukuthenga inkululeko yakho, yayibona leyo nto leyo. But mawumuntu oyifanela nami, okhulele kwi-community epoor kanye naye, futhi uphuma kwi-background epoor, think twice, bra. Ungayenzi into ezokugcina ezokwenza ugcina uyithola ula ekuthiwa isejele khona. Yo, ngisho anginandaba shethu ujim insimbi kangakanani, shethu uyazazi wena ukuthi ngogqiwe uyadluphula, ayicount yonke leyo nto. If ejele ungekho productive, you understand, ungekho beneficial kwabanye abantu financially, bra, ngizokuphelezela ngikise ebhedlela ufuna ukuyothola o PrEP nazo zonke lezi zinto. Ngizokuphelezela uphethwe ianal cancer, uyowenza o radiation, o boost no chemotherapy, zonke lezo zinto. Ngizokuphelezela futhi. Kuyi cancer clinic uphethwe o prostate cancer o skin cancer kahle nje ngaphandle kwenkinga yabo. Um ijele akusindawo yokuhlala umuntu ophilayo. You understand? Ubuye ukhumbule ukuthi ayikhandelweni amajele and ayikhandelwe ubani amajele. Akusindawo yokuhlala umuntu ophilayo le. But umuntu olimele ekhanda unengqondo yokuyitshela ukuthi yena ejele ila uzothi mawubuya khona elokishini uthola imendlela kwasho kwacima kanjani. Ayikho yonke leyo nto. Ayikho yonke leyo nto ungakhohliseki mnganami. Ayikho yonke leyo nto. Ayikho into kumele uyicherishe, ayikho into kumele uyijabulise ngabantu abasejele or wena self uthola ukuthi ungazofisa ukuthi ugcine uyithola usejele. Bonke la sinokubabuka la eh, sinokubabuka la kuma podcast mabebuza ukuthi bake balalwa yini abanye abafana baphika bamele bonke babeyohleve ejele bonke babe mohleli nabantu ababeboshwe naye lo muntu lo bakutshela abanye siyabazi personal mhlawumbe thothi uke wamgada naye. You understand? Kwakuwumfana kaSibanibani lo muntu ejele. You understand? Labantu bebedla ama treatment every day, bekuyolanda treatment esibhedlela ngaphakathi ejele. But namhlanje ngoba seku podcast yena bewuhleva musana ukuthumela imessage ewrong einganeni ezincane ezikhulayo. Ingane ezincane emele zilazi iqiniso. Kuningi ukugula enikuthola lapha ejele. Indoda enentshebe egcwele ubuso enomzimba wesigora, indoda ongathi ungayibuka uyithembe eyangena ejele iqondile, iphenduka isitabane ngaphakathi, iphenduka umfazi ngaphakathi. End up uwashela abanye abafana impahla zabo. End up uba eh, intombi yomunye umfana or umfazi womunye umfana nize nishade. You understand? Ni understand phela ukuthi kunabantu ababoshwa ngama 80s, 90s, early 2000s abasaseva ngaphakathi ejele. Abanye bathi beboshwa babengakalazi nakahle ucansi. Mhlawumbe umuntu wayesayi-have a few times isex waboshwa. Abanye baboshwa bengakalazi isidalo ucansi. So ucansi alazi yiluphi olwasejele. So wena sigora sikashibhoshi noma nkabe ebhedayo ngiyakukhuza, stay away from into ezokufaka lapha. Mawuyitshethu uyinsizwa uclever wazi konke kunabakwazi ngapheki kwakho lapha and uzowugobela umthetho wabo. Uthanda ungathandi, uthanda ungathandi, bafana abancane dlalelani kude nento ezonifaka la kule ndawo ekuthiwa isejele. Ngiyazi icala leyimbula ingubo lingene ngisho njalo uma ngisaqala le video. Ngamanye amazwi futhi enye into engifuna ukuyisho, akekho umuntu operfect, wonke umuntu engaboshwa ngaso sonke isikhathi. Yayibona leyo nto le, ingawo ngithi icala limbula ingubo lingene, but igweme into ezokwenza ugcine uyithola usejele. Igweme into ezokwenza ugcine uyithola usejele mntama. Khuzeka kusenesikhathi. Kodwa ke ngoba nizwa ngoba nizwa isazobonana ngane zakwethu and akuze ukuphiliswa yimina kabuhlungu. Abantu abazokuphilisa kabuhlungu yilabo boshwe nabo. Hayi buza baneqiniso bazokutshela bake bangena ejele. Leya ndawo ine trauma. Mawuphuma laphana kukancane ukuthi ungaphuma uright la ekhanda. Yayilimaza ingqondo leya ndawo. Stay away from into ekuthiwa yijele nezinto ezingagcina zikufikisa ejele. Hello Mzansi, welcome to Mkhosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Kunabhuti lo trenda kulaphana etinkundleni tokuxhumana lo akhiphe timfihlo letenteka ejele. Uyi-wide ke usebenza ejele and uyati tinto letentekako. Uthi abantu abaningi labaphuma ejele baphuma bakhulume ngazuthi ijele into lenhle, into lemnandzi kusehhotela, but bona they know ama-secrets lentekako halapha ejele. Uthi bantu bayashada ngisho nokushada bakulale nize nigcine senishadile. Uthi kuba sejele kuyayihlukubeta ingcondo yemuntu, kuyayilimata. In so many ways, ngendlela ukuthi noma sekaphumile lo muntu akasabi normal because of le tinto leti experience ejele. Uthi ugcugcutela abantu abaningi ukuthi bangafuni kwenta bugebengu, thinking ukuthi ejele kumnandzi, kusehhotela, udla mahhala, ulale mahhala, ubhadala irent. Uthi lena kuyahlushekwa, especially if unganayo imali, utoba mfati ube ngikoko ukuthi ungcono ngobe uma unemali tokhona ukuyithenga i-freedom yakho, but if unganayo imali, uqhamuka from a very poor background, cha, kutokushubela ejele. And some people are saying ukuthi cha, uyakhuluma lo bhodi. Some are even saying ukuthi ngathi angangena etikolweni, asho phela naye, akhulume ukuthi, "Oh, stay away from crime because crime does not pay," because inkulumo yakhe ave iqinile. Some are do dragging him, saying ukuthi uvalo ngathi lo lakhuluma kuvele ku-right na, but siyathi sibantu wasifani nokucabanga kwethu nako futhi akufani. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I am signing out. Goodbye.